okwamanje okay angikudedele phela ngumsakazi mina uyangazi angithi khona kunye ngicela ukuchaza la yeah ecology ziyakwazi ukusada noma ziyakwazi ukuthi zikulidele ukuthi ube ne-stroke noma izifo zohlangothi yabona i-depression iyi-common cause ke lanto ye-stroke ngoba phela lana iyathinta kakhulu ubuchopho iyathinta kakhulu lento indlela umqondo wakho osebenza ngayo. Yes bengifuna ukungena lapho ngiyaxolisa ukungena emlonyeni bengifuna ukungena lapho ukuthi makuthiwa ngine-stress sixabana kanjani nomqondo wami makuthiwa ngine depression ubuchopho bami mngena kanjani lapho as wena ngiyaxolisa ukuthi wena as udokotela ngiyaxolisa lapho as udokotela nikwazi kanjani ukubona ukuthi uyabo lesi sidale i-depression lesi ucabanga kakhulu lesi cause kube nesikhathi la khona mhlambe dokotela mina ezunolwazi ngibe ne-stress like ngingalali ngijuluke ebusuku ngithi yabo namhlanje ngizoshaya i-stroke namhlanje singangishayi kunento eningi esendlule kuzona mina njengonolwazi singangishayi i-stroke bese mina ngiyaphika ngithi akusona nje stress esidala i-stroke kahle kahle kuthini ukuyiphendulela ezudokotela lapho. Yes, so impendulo inga psychological lezo zo stress no depression no emotions angithi lezi zinto lezi ze psychology zilapha ebuchosheni bakho. So i-depression iyodwa nje iyinto elapha kuma-neurons akho omqondo. So if uzophazamiseka ukuhamba kwegazi nokucabanga nama-mood swings nokuthi uney'nkinga une-stress angithi abanye bagcina sebephuza kakhulu utshwala sebebhema omunye mhlawumbe uno-BP unoshukela kuningi ebese umuntu engayinakekeli angathola usizo yabo uthola ukuthi mhlawumbe akadli kahle aka-exercise unazo zonke unezifo zonke if ngingasho kanjalo but yena angakuboni lokho noma angacabanga noma angahamba uthola usizo. So lo muntu useriskini kakhulu ngoba manje ingqondo yakho ayisebenzi ngendlela efanele isebenze ngayo. So kuhamba kwe-oxygen ama-nutrients ne-balance yokuthi impilo yakho kumele ihambe kanjani ayikho. So igazi lakho lihamba ngendlela engajwayelekile. So useriskini enkulu ukuthi singakushaya phansi i-stroke. I-stroke sisodwa ukuthi umuntu uma enelento ezoba ne-stroke noma ezoba nelantuka nokuhlangothi nakho okubonakala ngakho and nama-risk factors naye futhi impilo yakhe lo muntu lo ngoba phela noma uthola udokotela benzeni kodwa okwe-stroke ukuhamba kodwa kuhlangane nemithambo negazi nokugeleza kwegazi nayo yonke into ama-blockage kanye nokushoda kwegazi. So yes, if kungenzeka iphutha kanjalo ube nebhadi esibhedlela useriskini enkulu ngoba phela sisebenza ngegazi sikhuluma nge-stroke esithinta igazi nemithambo nama-oxygen nama-nutrients. So if kungenzeka iphutha elikhulu ekugelezeni kwegazi ekulento engqondweni yakho so kuningi ungaphazamiseka with lama-risk factors ukuthi wena mhlawumbe umuntu one-stress umuntu okhuluphele kakhulu umuntu obhemayo umuntu ophuza kakhulu labo bonke esikhuluma ngakho kufamily naloko kukamoya because egcineni wawugula yonke into inesizathu awuvele ugule nje kuthiwa kuyagula yonke into isuke yenzeka because of 1 2 3 ofuna ukulungisa empilweni yakho. So yes if kwenzeka lelo phutha lelo esibhedlela noma kungenzeka noma yini ethinta ubuchopho negazi useriskini ukuthi ungashawa i-stroke. Alright, Nongoma FM 88.3 we play you let's sikhuluma lapha ke no Dr. Nyezo psychologist life coach esikwazi ukuthi ke akululeke ngokomqondo umqondo wakho nje mawukuthi umuntu ocabanga kakhulu ngike ngahlangana nomuntu Dr. Nyezo athi ena ngiyayinkuza ukukhuluma ngodokotela but mina nginento yokuthuka angiyathuka angazi kanje angazi ngayichaza kanjani mhlambe mina ngokuyibona ngave nathi ama panic attack something like that uthi ngiyathuka and ekuthukweni kwami ngiyayingizwa ngishawa ekhanda ngishawa uvalo ngiphelelwa amandla mhlambe uDr. Nyezi lezi